Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fierce channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Indaba enkulu ke yesigubhu sasesontweni esashawa. Hayi ukuthi mina ngisenokuhleka kahle nje into yami imine evidence. And eyami evidence ke mase kuziwa kule yolobola negotiations. Into engiyaziyo oyintombazane uvela ngalesi sikhathi sekuthiwa akavele sebembozwe ingubo bezombula. Manje into eqinile izobanjwa le ephuma kwifamily kumzali. Hayi kwababili abashintsha story sabo besho 2009 besho 2007 uphambana inkomishi. Isigubhu ke njengoba ngikhombisa, yes, i-recent video akusikhona ngalesa sikhathi, kodwa yini levelayo ivela ukuthi isandla vele lesi sukele ebuncaneni esikwazi ukushaya isigubhu. Lento ifana nani? Ifana nengoma. Niyakhumbula kwi-RSOD kuyiphathi kaJojo, sengikhohle ukuthi kwakuyiphathi imithini, kodwa unyawo laselibuya lapha phezulu. Unyawo elithini ya? Unyawo lokuthi mina ingoma ngiyayazi. Angithi angihlebi phela into engisusela ekhaya. Nakhona ke la isigubhu engisivezayo, ngiveza isigubhu sokuthi vele kakade eshaya isigubhu. Ngobani? Isandla esaziyo ukushaya isigubhu. Kahle ngendlela e-right, multi-talented. Une-voice enhle, ingoma uyayishaya, nesigubhu ke uyashaya. Kuthi wakwashaya isigubhu esontweni sesiguza ngumayeni. And umayeni manje sekwenziwa ngathi yena hey uze ngoku-attack i-past Nkosi yami ku-season 6. Yila sitshelwe khona izindaba esezikhulunywa ku-season 8 ziqalwe uMaKay. uMaKay wa-invite umayeni kule conversation ukuze umayeni eveze lakhe side. Yabona ke leyo ukuthi ke usuke wamupha igama elithi delusional. Angazi ukuthi ke ngempendulo yokuthi ingane ishaya isigubhu uphendula delusional noma naye usaveza ama-files. Kodwa masukhohliwe ubuyilanda ku-season 6 la iqala khona uMakhumalo ethi wayenzani esiza uMangwabi kuze kufike ekutheni nezindlu zakhe ekhona, kuze kufike ekutheni nendaba yamasawule. Eyamasawule ke season 2 la athi khona usisi omdala wayenemali ethenga ilantshi, yena eyintombi usisi engunkosikazi. Samupha angimphanga umphakathi ngesikhathi ukuthi wayeyintombi ehlala nonkosikazi bephinde bevakashelwe uhusband abe boyfriend. Isimo esithini ke lezo? Yila sebekuphuma negama lokuthi ukuhlalisana kwelinye iside. Masukuthi kwelinye iside kuthiwe ukukipita. Elokukipita alihloniphekile kakhulukazi uma uzosuke uthi umzalwane, because abazalwane babethi bayahleba abazalwane, bayahleba. Bayahleba abazalwane, ngiyazi bazalwane bayahleba. Lesi sonto seliphumile nabaya sebemile egethini. Uyayibuza ukuthi intshumayelo nje isephelile basuke sebehleba ke. Mase beme egethini lapha yana sebehlangene ngamakhanda omama basuke sebesho ukuthi njalo lo unjena Manje ngiyabona mina ukuthi sekufuneka i-clarity kwenzekeni. Kodwa ke kuzokhona la usikhona basuke befuna ukuzenza ngcono benze ngathi hey amanye amakhosikazi ubaba umsele kwathi amakhosikazi akhe afika nesuitcase waba elevator bakhuphuka kanye. Manje nje lento yokwakha izindlu kade usemncane futhi mina ngizwe angisho ukuthi wrong. Mhlambe ke egameni lokuthi waba unkosikazi ngempela fully mangabe waba unkosikazi lowo okuthiwa ke hamba uyobekezela bazokufica bonke sesingasebenzisa lapho. Kodwa leyo ukuthi hey lana safika konje ayikho into ecacayo ngoba egcineni imali eyabani ubani obenayo imali sesilapho. Kodwa ke ngoba ku-social media kusheshe kugiwe ngomayeni kuthiwa yena uPeter yena unjani lapha yana esontweni bezikhala esontweni. And masubhekisisa kulesithembu bezikhala kubona bonke inkinga abazalwane lapha bangale kwenye fanbase basheshe bebe nento yobu-victim mentality. Yilento yokuthi ufuna ukubamba into eyiphutha komunye ukuze kuzolobo kuthiwa kuwe oh shame. Mina ngidlali ke leyo nto, ngifuna ukuthi bathini ngiqhubeke nento abayikhulumile ngizokuxoxela yona la.
Mhla ngiboshwa-ke niyongizwa nje sengimemeza ngisho ukuthi cha ngiboshiwe, kodwa nishone guys, ngiyoboshelwa into ekhulunywa ku-TV mina? Nani niyoba ninalo iqiniso ngoba niyahleka. Futhi sengizoyeka ngoba nina nikhohlakele nivele nihleke, mase nihleke ngibona ngase ngiyagaxela-ke la. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga ngiqedi. Bye.